Bopha Bagadia Bopha. Bopha ma-champion Bopha. Loma Kamwenu Mageza, Chairperson, Imashishing Extension Branch. Ningakhohlwa ukuthi sima-champion. Aningakhohlwa ngithi? Sima-champion members. Imashishing ilethe i-support nokujabula nani ma-members. Sima-champion, triple champion. Angihambi ngiyi-one. Ngihamba ne-PSL Pulse yami nayi niyayibona emalakeni ku-TikTok nayitile into nisupporta ningasabi ukuyivakashela nasempumalanga phandle ngithole interview. Ngisanza nje ukhalalisela isekunda njengoba ilontsha namuhla nathi silastofunza ukuthi mhlambe next time nase siyolontsha sikhona ukubona izinto zihamba njani. Akukho nje lokusilethile nathi injabulo kuphela siba champion. Bopha Bagadia Bopha.